jungle old. Dala 3 days eswini. Sutha ngathi uyahlanya ekhaya. Lento sengiyenza ngesipilo nami ngifuna ukufana nani ngenza amamillion nginesineke ngifana nentombeni esimilo into ephuma emlonyeni wami ingumlilo big city usho kamnandi lo msindo bheka la imloyi Mangithi nhla ewundini lami stadium uzodlala iNew Zealand neBafana namabhokobhoko njalo. Ithe kusahamba nje wabona esinye nje isitolo cha ngiyasiqala le sitolo ngoba asikho lunda ngiyasiqala nje empilweni yami ukusibona. Ngathi ngizumkhayelo ukukhuluma ngaso isitolo esikahle ngingazi ukuthi kudayisana. Yeah, and then I went to Mkaya's Rest. That motherfucker be full of cockroaches, man. Everything you want, I be on my grind, mama. Every day I'm on my grind, mama. Oh, yeah, yeah.